Sanibonani sinibingelele indaba ze-1KZNTV zifunda uphilani wakaCebekhulu ake sibheke ehamba phambili. Itheku liyaqhela kwabugebengu i-ANC Kwelikamthaniya izilungele Izingqungquthela kanti badedelwe ababoshwa eRichards Bay. Lo okhulumela amaphoyisa kusifundazwe KwaZulu-Natal uJay Naika uthi nakuba kuyizindaba ezinhle ukuthi idolobha itheku liye ngokuqhela kuhlulwa amadolobha ayingozi ngobugebengu emhlabeni, kepha bona njengamaphoyisa babona usamkhulu umsebenzi obahlalele kwazise kusekhona amalokisha ahamba phambili kuhlo lwakhishwa ngungqongqoshe wamaphoyisa kuleli. Unaika usho kanjena kulandela uhlo olukhishwe kwi-Mexican Council for Public Security and Criminal Justice oluveze itheku njengehlezi kwinombolo yama-35 kumadolobha angama-50 ayingozi emhlabeni jikelele. Nakuba izinga lobugebengu lidla lubi kwamanye amalokisha akhele idolobha itheku, izindaba ezimnandi ngezokuthi ke leli dolobha likhuphukele kunombolo 35 ohlwini amadolobha angama-50 ayingozi emhlabeni wonke jikelele ngobugebengu. Yize kunjalo, okhulumela amaphoyisa esifundazweni uJay Naika uthi ke kubona njengamaphoyisa lokhu ke kakusho lutho olutheni kwazise mkhulu umsebenzi osabahlalele ukulwa ke nobugebengu njengoba ke bubuzwa lapha. We have a slight improvement if we looked at the statistics that was released. There has been an improvement in terms of the reported crimes in the province. But I think for us is not to relax, and I think for citizens also not to relax. My concern is people should not say now, okay, we can relax, because we're placing a lot of emphasis on community policing, because the police, you know our numbers, we can't be everywhere all the time. Even the criminals, they work around the police and securities, because they know if a police vehicle is patrolling a certain street, they know if it goes from one end to the other end, it's probably going to take another 10 minutes to come back. We can see the crimes that are occurring in informal settlements, and that's because there's no easy access. Police can't patrol like they can in a normal neighborhood where there's roads, there's lighting, houses are marked, for example. So it makes it very difficult because the informal settlements are mushrooming. We don't know who they are. A lot of transient people come in for short periods. Lolu hlu lukhishwa the Mexican Council for Public Security and Criminal Justice kanti ke ngonyaka owedlule itheku belihlezi kunombolo 31. Akhona ke namanye amadolobha akuleli avelile kulolu hlu kubalwa ke phakathi iCape Town engunombolo 11 kuze ke iMandela Bay yona engunombolo 23 ebese ke kugcina iGauteng ehlezi kunombolo 48. Okhulumela umasipala itheku umsawakhe Mayisela uthi ke bakhathazekile ngabatshali izimali. Indaba lezi ezinhle kakhulu nokhomba ngokusobala ukuthi imisebenzi esiyenzayo uqinisekisa ukuthi siyalwa nobugebengu obunodlame ithela isithele, kodwa kasisho ukuthi umasipala ngeke sikwazi ukuthi siphumelele sodwa. Kuzodinga ukuthi ngaso sonke isikhathi imiphakathi yethu isebenzisane nathi, ngoba kufanele siqonde ukuthi uma ngabe idolobha lethu laziwa ngokuthi liyidolobha elinobugebengu, amathuba amancane kakhulu ukuthi sikwazi ukuheha abatshali izimali. Abatshali izimali bafuna ukuthi ke batshale imali endaweni enozinzo, endaweni enobugebengu obungebukhulu. Ngakho ke kubalekile ukuthi senze izaba zokuthi ubugebengu siphule nempande zabo. Khona manjalo uNaika uphawula ngembiko ethi ke zibalelwa kwizinkulungwane ezinhlanu izimoto zamaphoyisa esifundazweni esiduve lapho ke zilungiswa khona. We're very dependent on the national office in terms of capacitating the garages, in terms of the resources that they may need, the manpower they may need, even the budget that they may need to assist us in ensuring that when our vehicles go into the garage, they come out quickly. The station commander needs to ensure that at all times his station is capacitated and he can move vehicles around. So for instance, if a vehicle is standing up doing administrative work, but the community service center needs a vehicle, he can take that vehicle and move it to the community CSC, to the community service center, to ensure that there is a vehicle to attend complaints. There is vehicles to, so it's a management issue that should be taking place at station level. As much as, yes, we will have a shortage of vehicles at all times, because remember, if we say a police station is entitled to 40 vehicles, as I said, at any given time, some of those vehicles will be in the garage, and there will be some of the vehicles where they will be boarded, when now they are like 400,000, 500,000, they can't repair it anymore. Izindaba 1KZNTV
uBikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Inhlangano kaKhongolose kulesifundazwe zaKwaZulu-Natal ithi sikulungele ukusingatha izingqungquthela zezifunda ezasala kade kuqhubeka lolu hlelo lokukhethwa kobuholi ngonyaka odlule kwabanjezelwa izingqinamba zamagatsha. Ngokusho kwalenhlangano ithi kuzophela inyanga ezayo isiphothulile zonke izinhlelo bese yenza amalungiselelo engqungquthela yesifundazwe. Maduze kuzophela ukuqagula ngobuholi be-ANC bezifunda eziyisithupha kulesi sifundazwe kulandela ukuthi kwezinye bese bahlakaza ubuholi babukhethwe ngaphambilini ngenxa yezingqinamba zongaboni ngasolinye ezazikhona kwaqoka amathimba aphethe kuze kube imanje ngenhloso kulawula ukusebenza kwenhlangano. Engxoxweni ekhethekile nethimba okhulumela i-ANC uphawulwe kabanzi ngomthelela odala ukuthi igatsha lakaqimba elika-Ward 1 elithathwa njengelinamalungu amaningi lingabi ingxenye yenkomfa ezobanjela eThekwini. Kuleli gatsha kuphuma khona unobhala we-ANC kulesi sifundazwe umnomzane uMdumsentuli kanjalo naloyo onguswetswepho ngumasipala iTheku uThembe Ntuli aphinde igama lakhe livele njengosekela sihlalo kaZandile Gumede ofuna ukushaya ibuya kulesi sikhundla kanjalo naloyo engunobhala we-ANC umnomzane uBheki Ntuli. Ngo-2017 leli gatsha lanamalunga ngo-4,000 kodwa njengamanje kuvela ukuthi amalungu walo angaphansi kwenkulungwane nokuyikona ekholele ekutheni lingakwazi ukuba ingxenye ukuba inkomfa yaseThekwini. Iningi lamalunga awa i-membership yabo i-expire bangayivuselela ngesikhathi abanye mhlambe ke kungeyinselelo ezinye ngesikwazi ukuyichaza ezinye because ezinye zinemthelelo ze-new membership system ebithi awusajoyini njengasekuqaleni sefane makujoyine wena ngokwakho usebenzise nobuchwepheshe ufake nasebank mhlambe ezinye inselelo ngeke sikwazi ukuyiqagela lezo kepha ibranch ihlulekile ukuconvene ibranch general meeting yayo ukuze kwazi ukuthi yomeleleke kwi-conference yaseThekwini ye-region ekumele ihlale emavikini amabili ezayo. uNtombele chaza uthi bazibekele inyanga ezayo ukuthi bazobe sebeqedile ngezinkomfa zezifunda. From this weekend kuya phambili all 6 outstanding regions aya kuma conferences iTheku iLower South Coast imzala Nxumalo eZululand iMusadladla eMpangeni kube iregion futhi yase Great Town iNkosibhambatha wonke lo ma region lawo aneyinsuku iHerigwala niyo ngokuphela ngophakathi kwaApril ngoba yona iqhamuke egcineni but wonke la amanye sicabanga ukuthi kufika iviki lesibili kuApril yobe usuqedile ngama regional khona ngoba yobe usuqala iprocess yama BGMs elungiselela iprovincial conference. Kuningi ukuxabana kanye nesibhaxo esibonakala kumagatsha ANC kade kubheka okhethweni nanjengoba kade kukhetha ubuholi bamakomiti amaward uNtombela uthi abahambisana lezo igameko. Esikhathini esikusona siyawavuma amaphutha ethu esikhathini esikusona sakha izinhlelo zokuyilungisisa ubuselele kabusha. Inselelo ebhekene hayi nathi kuphela njengenhlangano but inselelo nesithatha amalunga ethu esicela ayibanda kanye kuyo ayiqonde ayiphathe kahle ayiphathe ngendlela efanelekileyo singaboni ubudlwembe obenzakalile kumenye imihlangano ebekhona eThekwini kukhetha ama-ward committee ngoba okwenzayo uyilunga le-ANC ku reflect isithombe se-ANC okungesona kwesinye isikhathi. Inkomfa yesifundazwe kulindeleke ukuthi ihlale ngoJuly 15 kuya ku17 bese kuthekazwe lonke yona ihlale ngoDisemba. Ngotebogo Sibisi eThekwini. Inkantolo kamanje yase-Richards Bay Nyakatho neLikamthaniya iwadedele ngebheyili amakhulu R500 umuntu ngamunye amalunga angama-34 enhlangano ye-Richards Bay Local Artisans Organisation abebhekene necala lokususa uthuthuva emphakathini. Laba bakhalelwa ngamasongo kasigonyela ngomsombuluko wedlule emva kuba babeqhinqe ngaphandle kwezizinda sokuthuthukiswa kwemboni eRichards Bay Industrial Development Zone bekhala ngokuthi kabaqashwa bona bengabantu bendabo ukunalokho lesi sizinda siqasha abakwezinye izifundazwe. Bekungumsombuluko womhlazi li-14 kwephezulu laba bangamalungu eRichards Bay Local Artisans Organisation bekhalelwa ngamasongo kasigonyela ngesikhathi beshaye umduvo ngaphandle kwezinda seyimboni iRBIDZ
bekhala ngokulahlelwa ngaphandle kuhle kwenyongo yenyathi bengabendawo ngamathuba omsebenzi kulesi sizinda. Ngalolu yasuku sasingabafesi ama-job seekers, abantu abangasebenzi nyama artisan, sahamba sayohlala egethini. Ukuhlala kwethu egethini sasazothena kunabantu abazoyiboqala ukusebenza njengoba sifuna umsebenzi ngoba sikunensolo zokuthi i-IDZ iqasha abantu bokuhamba ngokungekho emthethweni while ama-locals artisan angalitholi ithuba lokusebenza. Umsebenzi it's in their doorstep kodwa abakhona ukunikezwa ithuba ukuthi bakwazi ukusebenza. Sasifisa ukukhuluma no-management yase-IDZ. Inhloso yethu enkulu leyo azange silwe, azange senze sasihleli nje phansi. Sasilindele ukuthi mhlambe nabo umthetho bofike babone indlela esinephisi ngayo nendlela esihleli phansi ngayo. Ukuhlala phansi kusuke kukhomba ukuthena awulwi nomuntu. Bachithe isonto lonke eyikhindini njengoba beze badedelwa izolo. Izolo sidedeliwe enkantolo yamanje yase-Richards Bay njenge-Richards Bay Local Artisan Organization. Inkantolo isidedele ngebail ka-R500 umuntu emunye njengoba besi-34 okwenza i-total of 17,500. Amacala ebesibekwe yona sibekwe icala elilodwa okuthiwa i-public violence ngokolibiza ngoba umthetho ngaphansi kwalo bese basho-ke ukuthi kwaba nokuvalwa kwehaba nenkampani esebenza ngaphansi kwe-Welma ezakwazi ukuthi zivalele azangakwazi ukusebenza. Ngasho nje ukuthi ilokho enkolweni icala bese belikhomba ukuthi lizohlala ngomhla ka-21 April. Ize noma bebuya eyikhindini kodwa bathi bazoqhubeka nokulwela ukuba ke baqashwe kulesi sizinda sezimboni kwaziswe kabasebenzi. Kanti kwenzeka lokhu nje umsebenzi wabo uthathwa njengoyinyama ezimbonini zakuleli. Kanti imizamo yokuthola ukuphawula kwe-RBIDZ iphunzile kwaze kwashaya isikhathi sokubika lolu daba emoyeni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uPhilani wakaCebekhulu. Ikomiti lezokuhlaliswa kwabantu kwishamthetho saKwaZulu Natali seligxeke iziphathimandla zikamasipala weTheku ngokwehluleka ukwenza umsebenzi wokukhipha abantu endlini ezingothayela asebehlala isikhathi eside kuzona ngoba bethenjiswa izindlu. Leli komiti lisho lokhu emva komhlangano kanye nokuhambela kulezo ndawo ezinezindlu ezingothayela ngenhloso yokuthola kabanzi ngokwenza kubambezeleke uhlelo lokwakhela kwabantu izindlu eThekwini. Kubonakala ngitolenzansi kubahlali basezindlini ezingamathini nesiphingo phecelezi olindela obese kuphela iminyaka engaphezulu kwe-10 basuswa ezindaweni ezahlukene eThekwini ngenxa yokuthi kwakwenziwa amalungiselelo endebe yomhlaba yango-2010 njengoba ngekudala sebezongena ezindlini zabo ezakhiwayo kuNkonka Road. Owekomiti lezokuhlaliswa kwabantu eshamthetho uthi bafica ihlaze lodwa kumasipala iTheku ngodaba lokwakhelwa abantu izindlu kanjalo nongabi nalo amasu okukhipha abantu abahlala endlini engamathini. Asificanga i-human settlements master plan or infrastructure master plan yedolobha elikhulu kangaka eAfrika. Asificanga futhi human settlements strategy ukuthi abantu bahlalisa kanjani uthatha zonke izinto into the equation kwenzela ukuthi ungathi usuhambile bese uthi ama-toilet awekho uline awukho yakwisiwa ama-connections nabantu abadisable. So ziningi izinto esiyibonile ukuthi zama-pitfalls kodwa-ke sasesithi akuvuka ubuholi baseThekwini both obu-political nobuholi obu-administrative. Omunye wabahlali uthi kade balindiswa uma bebuza mayelana nokususwa kwabo kulezi ndawo okuthiwa bazohlala isikhashana babethola impendulo ezibakhohlisayo. Sifike lapha ngo-2009 kade kuzoba World Cup kulungiselelwa cishe iTheku lonke. Thina abanye babesuka komlazi kuHilare kodwa kwezinye indawo zakhele iTheku. Sase sibekwa lapha savunyelwa ukuthi sohlala inyanga ezo-18. Kulo 18 years awenzakalanga kuze ube namhlanje ngicase kuminyaka u-13.
beshawa ngentshe ephindiwe-ke sisa akukho engakusho ukuthi bekabe bekusho okuqondile besiya komunye nomunye asho okunye nomunye sekomunye nomunye asho okunye kodwa ekugcineni bengenzeki lutho sibhekishe senze konke kwaze wafika la khona kufika uminister owekade uminister umama uNomandiya Mfekethu saphe sakhala nakuyo emva kwesikhaye kuye babesebiza bonke ubuholi beTheku iWorome province kwaqala ukuthi ziyalunga. uHlongwa uthi enye into abafike bayithola ukuxambukela kwezombusazwe ekwakhiweni kwezindlu. Sikubonile futhi ukuthi kunokungathi kubanjwa ngobhongwane osopolitiki abalapha ya bebanjwa ama-officials besatshiswa kwama-politicians amakhansela esatshiswa ngama-officials. Sikubonile lokho futhi ukuthi kuba ne-delay nokhishwa imisebenzi abantu basheshe bakhokhelwe. So ziningi izinto eziseThekwini ezibuhlungu ezenza ukuthi uma ubheka iTheku going forward ubona ukuthi i-collapse yeTheku collapse kwe-economy yase-South Africa yaKwaZulu Natal. Kanti abahlali basesiphingo kulindeleke bangene kulezi zindlu ngasekupheleni kwalonyaka. Ngutebogo Sibisi eThekwini. Sisaya ezitolo siyabuya. Asiphinde sinamukele futhi nazi indaba ehamba phambili namuhla. iTheku liyaqhela kwawobugebengu, iANC Kwelikamthaniya izilungele Izingqungquthela kanti badedelwe ababoshwa eRichards Bay. Sebethole indlela yokwenza imali ngomgwaqo waqhekeka kuze kube manje ongakalungiswa. Ingxenye yabafana bomphakathi wasemcakweni ngaphandle kwaseMgungundlovu maphakathi neLikamthaniya bese kubahlupha ukuthi imoto ihambe phakathi kwemizi njengoba umgwaqo usavaliwe namanje. Laba bathi ke banqume kuzilungiselela bona umgwaqo waqhekeka ukuze imoto zizohamba ngendlela ejwayelekile. Kanti sebetholeke nendlela yokwenza inkece ngalokhu ukoleka imali ezimotweni ezidlulayo. Sekhanjwa ngendlela ejwayelekile emgaqweni uM70 obizwa ngo-Izilungele Road endaweni yase-Elandscope ngaphandle kwaseMgungundlovu njengoba umphakathi uvele wazibambela wenza iqhinga lokuthi izimoto zikwazi ukuhamba. Lo mgwaqo waqhekeka kulandele izimvula ezinamandla ngenyanga uMasingana nonyaka. Umnyango wezokuthutha esifundazweni kanye nomasipala umsunduzi bawuvala lo mgaqo bathembisa ukusheshe bawulungise kepha kuze kube imanje awukho umehluko osuwenziwe. Izimoto bezihamba ngenye indlela ethathelayo enqamula emphakathini. Abafana basemcakweni khona kule ndawo bathe besibakhathaza kakhulu lesi senzo ingakho benqume ukuzibambela bawulungise bona umgwaqo. Umgwaqo wethu wavodloka la. Uvodlozwa siyacabanga ukuthi ubhululu. Kodwa sinaso isiqiniseko. Into ebangela ukuthi solungisa la imoto bezihamba ngaphakathi emphakathini. Sinezingane sinemfuyo nemigwaqo yethu bisifa ngoba khamba yonke into ama-truck amabhasi yonke into. Sasibona sithatha isinqumo sokuthi asolungisa la ngoba manje siyabona ngathi no transport noma ikhansela noma ubani bazithele ngabandayo. So umphakathi ke sathi ake silungise lento. Omunye umshayeli uthe yize umgwaqo uyingozi kepha kungcono kunokuthathela ngoba bekumosha isikhathi kanye nopetroli. Indaba yalomgaqo lo sinama mixed feelings kahle because before abafowethu basilungisele la bekuphoqele ukuthi si dry sishonele phezulu i-detour esidelay with almost 35 minutes uya kanjalo noma ubuya. So nje basebenze ngalendlela abenze ngayo kuyasongela kakhulu isikhathi kanjalo nopetrol wethu ke uma sihamba ngalendlela, but at the same time njoba sibona ukuthi kwenzeka lokho kwenzakalayo we are still concerned about i-safety ke ukuthi is it safe yini njoba sihamba la noma kuyokwenzeka futhi ngelinye ilanga uphinde ushone nathi phansi. So isimo sethu nje sime kanjalo. uNdlovu uthe yena nabanye abafana bendawo bathola ithuba lokwenza imali ngokulawula izimoto ezidlula kulomgaqo. Njengoba siphethe isitsha semali njengoba nje nani sisi nesificile la into esiyenzayo sesicontrola i-traffic cause ezinye imoto azifuna ukulindana zigcina seyishayisene. Manje thina ke sesikwazi ukuthi sicontrol i-traffic ke kuthi lo dlulayo ngothando nangenhliziyo yakhe emnene ajikjele lo 2 rand lelo 10. Kanti inkinga yemgwaqo edolobheni uMgungundlovu
isabalale ezindaweni eziningi njengoba kukhona neminye imigwaqo kanye namabhuloho esengcupheni yokubhidlika. Ngu-Ayanda Dube wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngise eLenscope ngaphandle kwaseMgungundlovu. Umphakathi wasemacekane empangeni enyakatho KwaZulu-Natal uthi ukhathazekile ngohlelo lokwabiwa kwezindlu zomxhaso kahulumeni kule ndawo oluchaze ngokuthi-ke ngolukhetha iphela emasini. Elinye lamalungu omphakathi uKhayinsani Mthembu uthi bazovala umgwaqo kule ndawo ukuze bazwakalise izikhalo zabo. Umphakathi wasemacekane kwaSomopo utelila ngebelishisa likhipha umkhovetsheni wahlanganyela ndawonye enkundleni ezimidlalo ngoba ufuna izimpendulo mayelana nohlelo lokwabiwa kwezindlu zomxhaso ezingama-78 kanti lo mphakathi uthi lolu hlelo lukhetha iphela emasini. Ukuphendula ngendaba yezindlu esikholelwa ukuthi zaba u74 ezaphuma ziphumela ukuthi mfanele mayi-allocateelwe abantu bakulelizwe ikakhulukazi labo abangathathi indawo. Emva kwalokho sibone uku-approva kwalezi zindlu zibhekiswa kakhulu kubantu esibabona bengenayo ingxaki engako ekuthenini kufanele ngabe bayithola. Kepha njengabaholi bakulo mphakathi siyakholelwa futhi ukuthi njengomphakathi esiwaziko ikhona imizi la bekufanele khona kube nabantu ababukeka behlomula kulezi zindlu kodwa futhi esibone bengahlomulanga. Ilunga lomphakathi belihola lo mhlangano lithi bafuna izipendulo kumasipala njoba nekhansela labo laGwatetwane kumasipala uMhlathuze lingazange libe ingxenye yomhlangano. Lo mphakathi akuphela ngasikhathi esingakanani wavala umgwaqo ngamathaya avuthayo uzwakalisa ilaka lawo. Umphakathi ngoba uthi ufisa ukuya emgwaqeni njengamanje ayikho indlela esingenza ngayo ukuvimba umphakathi ukuthi uye emgwaqeni ngoba kulelizwe laseNingizimu Afrika kubuka sekuyiculture ukuthi uma ngabe ubiza abaholi uhlala nabetafuleni address ama-issues zenu abafisi ukusilekelela besondele kithi baze besondele ngakho ukuthi kuze kuyiwe emgwaqeni kuyovinjwa ukuhamba kweimoto nokuletha kweproduct enkaphaneni ezithile. So lokho kuzokwenza ukuthi bekwazi ukuthi besukume besondele ngoba vele iyona ndlela esebathintwa ngayo kanjalo. Siyafisa futhi ukubonga ukhansela uPR council uNkosi Ngiphile Mthembu okuyena osilekelele kakhulu ukuthi umhlangano wangesonto ube impumelelo on the absentia of uward councillor ngoba uyena osilekelele kakhulu nokusichazela ezinye zezinto ezibe imhlahlandlela ukuthi cisho kwamasipala yipi inqubo okusetshenzwa ngayo. Kuvela ukuthi usomlomo kwamasipala uMhlathuze uhlele ukuba nomhlangano nalomphakathi ngosuku lwangomsombuluko. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuThabani Maphumulo emacekane. Ubaphelezile Khumalo akasokhulu kuWard1 ngaphansi komasipala uMfolozi enyakatho neLikamthaniya uswala ukugqoza kokuhlinzeka kwentuthuko emphakathini ngokuthi sekubeka impilo kamfowabo okhubazekile engcupheni yokuthi alahlekelwe impilo yakhe njengoba engenayo indlu kanti lena ahlala kuyona ingadilika noma kunini. Umzi wakhe Gumede oneminyaka engama-63 uhamba ngehlala esinamasondo futhi akaboni emehlweni. Ubaphelezile uthi umfowabo wacishwa walendulele liphakade ngesikhathi indlu yodaka abehlala kuyona ithungeleka ngomlilo ngenhlahla wasinda ngokulambisa. Ubaphelezile Khumalo ngudadewabo kamzi wakhe Gumede okhubazekile ngokungaboni emehlweni kanti futhi uhamba ngesihlalo esinamasondo. Uthi ubunzima ababhekene nabo bewumndeni banokwesaba ukuthi umfowabo angasalahlekelwe impilo yakhe njengoba indlu ahlala kuyona ingekho esimeni. Nginenkinga yokuthi akanalo itoilet elikhona lemgqilaza mayingeniswa kulona kuzoba indlu noma wade nayo yasha ngakho ukuthi akaboni emehlweni wasuka wayafaka indishi phansi kombhedo vele kwasha konke kwambhede kwani waphila yena njengenhlahla athi yaphuma ingane yaphandle athothi indlu yasha yaqala ukumkhipha. Ngisenkingeni khona bandla ngisenkingeni. Ukusha kwendlu washiswa ukuthi akaboni emehlweni. Kusho ngendlela abamshaya ngayo kwagqilazeka imithambo yekhanda. Manje akasakwazi ukubona kahle emehlweni. Ngelinye ilanga liyana ayikho indlela kodwa nje mayisethe ngetoilet ufuna umhambise. Uthi sebeqala ukulahlekelwa ithemba lokuthi umzi wakhe uyokabe nayo indlu kungeyakhe njengoba sesiside isikhathi belindile. Le ntombi endala igxeka ukugqoza kohlelo lokuhlinzeka kwezindlu
athi liqhutshwa umasipala umfolozi. Besicela abantu ukuthi bamakhele indlu akanayo. Yabo nje la ndlu aphuma kuyona indlu endodakazi yakhe, akuyona indlu eyakhe ile yasha. Impela isikhathi sikhona sona. Sesiqala nokulahlekelwa ithemba lokuthi iyophethe nayo yini indlu. Kuze kube manje. Oyena uyaqelazeka. Ubongani Gumede oyindodana kaMzwakhe uthi bahlala bathathu kulendle engekho esimene esikahle. Uthi kunzima njengoba nendlu yangasese abayisebenzisayo ingakulungela ukusetshenziswa umuntu ohamba ngesihlalo esinamasondo. Ube senxusa uhulumeni abazwele ngokubakhela indlu. Bacishwa asha nendlu silokhu silinde izindlu zikahulumeni bethi bazosikhandela asiboni. Manje ithemba asisenalo. Noma kusaza kwenzeka noma ngeke kusenzeka yini. Salindila sasilinde into yanini. Besifisa nje ukuthi inkosi yami basinike uxhaso lwendlu. Akukho umuntu osebenza lana sihlala siphila nale pension kababa nayo ayikho ithengela nayo into zakhe ezibalekile manje akukho umuntu osebenza kahle sixakekile. Kanti uthinta umasipala wasemfolozi ngalolu daba ongagunyaziwe ukukhuluma nabezindaba uthe imeya kulo masipala isaphenya ukuthi uGumede wasala kanjani. Babe sebenxusa ukuthi kubanikwe isikhathi nokuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli kuthina ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngikwasokhulu. Sisaya ezitolo siyabuya. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli libiza u14 randi 82 cents kwi-dollar laseMelika, libe ngu19 randi 64 cents kupondo yaseBrithani, libe ngu16 randi 34 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide eme $1,919 9 cents i-ounce, kuthi intengo kwelo ngahluziwe be $115 48 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo wayegijima kwiqembu le-Orlando Pirates kanjalo neMamelodi Sundowns u-Oupa Manyisa ukholwa ukuthi leli qembu le-Sundowns selikhalele emuka naso isicoco se-DStv Premiership njengoba lisazohola phambili ngamaphuzu angama-51. Ake sibheke naso isimo sezulu. Nina besilo nazi ebehamba phambili namuhla. Itheku liyaqhela kwabugebengu, iANC Kwelikamthaniya izilungele Izingqungquthela, kanti badedelwe ababoshwa eRichards Bay. Ziyaguqa la bese nimphathele zona kuze kube ngokuzayo.